Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso ngiphinde nginamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi izimfihlo. So today ngivakashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi ayikhiphe. Igama lami-ke ngikuStufuza la ngamandla ezulu. Asike simuze ukuthi ingabe usiphathileni. Sawubona? Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngi-right nami. Ngiyaphila. Ukhulele kuphi-ke? Ngikhulele emakhaya Sembombulu. Okay. Yes. Beyinjani nje impilo? Besithwele kanzima ekhaya. Sashonelwa abazali nje sibancane. So kwangiphoqa ukuthi nginakekele abantwana abancane kunami ekhaya. Wena omdala? Yako mina engimdala. Oh, okay. So ekhuleni kwethu-ke besishizile too much. Ngase-ke ngidecide ukuya eGoli ngiyofuna umsebenzi. Yes. Ngahamba ngaya eJoburg. Ngafika ngazama yathi impilo no. Hayi exameni kwami ngase ngihlanganela nje nomjita thizeni. Hayi sizwane nobhuti lona right-ke emalini-ke engiprovider engiya nemali yerent ukudla yonke into nje kumnandi. Yes. So izinto zonakala la sengimtshela ukuthi ngipregnant. Yo. So guy wathi yena akakabi ready for kuba nomntwana. Wanginika imali wathi angihambe ngiyokhipha isisu mengisafuna ukuqhubeka naye. So mina ngadecide ukuthi no ngeke ngize ngikhona ukuthi yena ngikhiphe ingane. Ngathatha le mali la ayinginike yona ngagoduka ngayo ekhaya. Wabuye uza la eNatal? Yes, ngiya eMbombulu. Okay. So sihambe-ke isikhathi ngathi sekuna 3 months saphuma isisu. Saphuphuma? Ya saphuphuma. Eish. So ngangamtshela uGuy ngoba vele wayethe angisikhiphi. Ngathi oshuthi yena kwenzeke into beyifisa. Fine kwakunzima-ke kimi because cha ngagula nje kakhulu. Sengiphethwe na i-stress nje sokushona ingane because ngase ngisho ukuthi no isifani ngoba nami umntana wami oqala. Ngamjabulela ukuba nomntwana ngoba sekhona. So kuthe after 6 months afone uGuy abuza ukuthi ngasikhipha yini isisu ngimtshela ukuthi yena angisikhiphanga. Wajabula isilima lesi. Hayi-ke njalo kuphela inyanga uGuy ngifakela imali ngisho ngithandiswani yabo nje sekumnandi nje useJoburg mina ngila. So ngifakela imali ngiyakadokotela ngifakela imali mefuna iscan ngihambe ngeFacebook ngifike ngicheck eLadies House ngitholela ikeni. Ngibuya ngimsendele ubhuti hayi jabule ngifonela no aunt wakhe nayo ijabulile bazoba nengane. Shaw 9 months funa ngizale phela ngizozala impela ngoba ngeke ngizala umoya. Hayi uyangibalela uNkabi ukuthi okay ngizoteta nini ngoba nami ngaqaba ngathi udokotela washo idate ethile. Yes. Sifika idate kwathi ngoba u12 ngimfonela ngisho ngikhala. Ngithi ngiyasikwa anginayo imali yokuqasha imoto. So wayifaka imali futhi yena angiqasha imoto fast ngigijime ngesibhedlela. Okay nami ngathi emva lokho ngavala ifoni yami. Phela umuntu weselebha akatsithi ifoni. Yes, akayinaki nje ifoni hlobo. So ngekhathi ntambama-ke sengiresearchile abantu abazale namhlanje ngaresearch kanti luckily khona usisi engangimjwayele-ke esasikhonza naye. Yes. Kanti naye vele uyoteta. Oh, kwaqondana. Kwaqondana. Ngathi mengithi ngiyambingelela nje ekhathi ntambama ku-WhatsApp. Bathi hawu kade ngingekho kade ngiyoteta ngiteta izolo. Ngithi vele ingane yezolo namhlanje yafana. Awungisendela ngibuke. Awangisendela izithombe angiqala ngisendele nje sembhedeni lapha esibhedlela wayo. Asende yonke zonke nje izithombe ngathi letha Nkosi yami ngibukele ngenza ngathi nami ngithanda ingane yakhe. Yes. Ngisendele hayi ngimsendela uGuy ngimsendela uGuy ajabule. Ngakusasa-ke afake u3K. Athi ngithekela ingane into ezidingayo ngiye ko Facebook ngisho imbeleko ngithi yabo nje ngifuna lezi imbeleko ezibiza zo 500 nezincence ethi hayi ingane yakhe afuna iphuze ezincence eshipini. Ayifaka uGuy imali. Yo. Lokho ayifaka nje. Lapho anginandaba futhi ngiyabona nale ukuthi wathi angikhiphe ingane yipi lena aseyithanda manje asefaka imali ukuthi ngoba phela wathi khiphe. Wathi angikhiphe. So
lokho efaka imali ngiyayidlela nje, awu ngizodlela ifamily yami, siyayijamudela siyajamudela. Kuba 1 year. Mase 1 year, phela uyakhula. Lo sisi lo ngenza sure ukuthi masiphuma enkonzweni ngiyakwakhe. Ngimphathise ingane, siye kwakhe sihlale, ngifike kosofa, ngiyishuthe nengane, ngiyishuthe ngibambile, ngiyishuthe ngiqabule. Ingane yaze yaba na-5 years, lokho ngenza lowo msebenzi. Yabo nje lo sisi lo ngixolele. Yes, 5 years. Sure. Ngoba lo sisi wayesesho ukuthi cha uyayithanda ingane yami, ngithi yes. Methi nje ufuna ukuhamba noma uneni wakhe akekho, ngithi mlethe la ngimphathi. Amlethe ngiyashutha, ngithole i-opportunity yokushutha. Namanje nginawo ama-picture. Manje ubaba womntwana akumfikeli ukuthi eze la eNatal ezobheka Uyafuna umntwana. ngimtshela ukuthi ngiyamtshela ukuthi no ngeke ukwazi phela ukuze ekhaya. Obhuti bami bazokubhonya. Ukwazi ufike umithisa uphinde wena uze ekhaya. La thina samaZulu. So silandela kune protocol elandelwayo. Awuveli nje ufike emzini wendoda enye uzohlala. Ethi yena kugibele mina wayifaka imali ngomunye unyaka wathi angigibele nengane. Ngayidlela imali, ngayidlela ngathi mina ubhuti wami uthekena ngesikwazi ukwenza leyo nto. Wena uma ufuna ingane kufuneka uzohlawula ingane uyikhokhele and then uyithathe, vele bengabasuthu. So abalazi usiko lamaZulu. Hayi ethi ugayi yena kulungile-ke uzokwenza lokho, noma ethi uzofika abhukhe, uzoze ezobhukha. Yes. Methi yena uzoze ezobhukha, ifoni yami izovalwa-ke kuze kufike lolu suku athi uzoza ngalezo bhukha, or ngimbhlokhe ku-WhatsApp. And ugayi ukhombisa ukuthi naye vele ingqondo yakhe yayi-slowly, because mase ngim-unblock. Mengim-unblock-a ngim-unblock-a mengithi ngifuna imali engane. Kuthe sina 4 years efuna ukukhuluma naye. Uzokhuluma nayo ingane. Ayikho ingane. And lapho angifuni uqamba ngase ngimzwele, because wawusumbona ukuthi ngampela uyithanda ngampela ingane yakhe. Sefuna ukukhuluma nayo. Ayi ngenza iplan futhi ngihambe ngiya kulasisi. Ngifike ngihlale nengane yakhe siyakhuluma vele, ngikubambise i-VN. Ngithi khuluma thani, hello baba, hello baba. Nayo ingane isho, hello baba, hello. Mekuyibirthday yalo engane ke usisi lo wa invite ingane sekhaya ukuthi zize kwi-birthday yengane. Yes. Ngampela siye ijiva laphana kuduze TV ngividorize happy birthday. Sendele lo ivideo. Athi yena hawu bakithi ungasho ngathi ibirthday yakhe, ngithi mina awu ngizoshola nona wazi. Yabo i-communication yethu yayinokuxabana njalo. Ngenzela ukuthi engaze fika ukuthi angizi. So mesethi yena kulungile-ke bhala yonke imali koyispendile kwenzela ingane yami Ngikukhokhele. Yes ngikukhokhele. Hawu ngibhale ngithatha i-leave ngishuthe ayisende back imali. So yabona-ke manje-ke angifuni uqamba amanga ngoba izinto ngendlela engangihambeli kahle ngayo. Sometimes ngiyacabanga ngithi no inyembezi zale ndoda le. Because now nje ngiyiblockile, angifuni uqamba amanga ngiblockile. Kodwa uma ngingayi-unblock, mase ngithi ngicela imali yengane, even though ingane ingekho, uzoyifaka. Ngihambe ngiyoshutha ingane leyana ngibuye ngimsendele ingane yami. Kanti wayengafuni ngikhulume nengane yami. Ngithi iyona engafuni, yabo? Ngithi iyona engafuni. Manje ingane yami izokhula ingangazi. Yabo ikhuluma wonke amahlungu, mase ngithi mina lalela phela wena wathi ingane angiyikhiphi. Iyona yiphi ingane oyifunayo kimi ngoba wona wathi ingane angiyikhiphi. So now ngifela ukuyisola. Even though wayethe angiyikhiphe-ke leyo ngane, kodwa khona manje sengifika kuyisola nokumdabukela. Because kuzobe manje akanayo enye ingane. Wazi ukuthi unale ngane because no-anti wakhe wayelokhu engifonela, ngagcina ngimblockile, ngabhlokha zonke iy'namba zakhe nje. So nje ngiyafisa ukuthi ngiconfess-ke kuye ngimtshele kuze naye ezomove on. Angazi ukuthi komphatha kanjani. Akanayo ingane. Yes, azi ukuthi anayo ingane. Angazi ukuthi komphatha kanjani lokho because vele I know ukuthi kubuhlungu. Ngoba yena vele lamazwi wayewashilo ukuthi angikhiphe ingane vele ngicabanga ukuthi yena akasabakhumbuli. Ngoba mina ngimnike imemory entsha yokuthi yena unengane and ingane enhle. Abafana bebeyithanda ingane ezinhle. So ngiyafisa ukuthi yena ningisize ukuthi ngikhona ukukhuluma naye, ngicela ukuxolisa. Uma engixolela, mengangixoleli is fine, kodwa ngiyazi ukuthi mina ngixolisile kuye. Noma ngidlile imali yakhe, ngisizile ingane zakithi kufundile zaqeda nasey'koleni ngemali yakhe. Ayikho namuntu engizayenza. Ngisho emkhulekweni wami ngihlezi ngisho ukuthi uNkulunkulu wena kuthiwa wenza iplani, wenza into engekho ibe khona. So maybe-ke indlela nawe wenza ngayo into engekho ibe khona ukuthi kuze le ndoda le. Angisho ukuthi kuhle ngakwenza. Ngiyazi vele ukuthi akukuhle and kubuhlungu.
'cause kukhona abanye vele la ngaphandle abakwenzayo begcine bengaxolisanga noma begcine bengazehlisanga kubantu ababonile cause ibuhlungu vele leyo nto. Cause abanye abantu ngiyazi ukuthi lo guy engenza noma yini ukuthi angithole or engibulale or something. Yes. Kodwa ngiyazi ukuthi mase ngixolisile emhlabeni wonke umuntu uyabona ukuthi ngiyayisola, ngiyaxolisa. Sekuyoba kuyeke ukuthi uwenza njani yena. Yena-ke nje umuntu okanjani kahle kahle? Akasumuntu onodlame? Hayi ngokumazi kwami umuntu ophansi. Ungazi-ke phela abantu abaphansi bona bayingozi. Eish. Yeah, Umuntu ophansi nomuntu othulayo. Yona abantu abayingozi kakhulu cause awumazi ucabangani ngaleso sikhathi leso. Angazi ukuthi uzozamukela kanjani lezo ndaba. Asike sizame ukumfanele simuze ukuthi izoyithatha kanjani yonke lento le. Sesiqedile. Hawu, sesiqede kanjani singafoni? Nawe uyakholwa. Is the Black Life TV? Sawubona bhuti. Unjani? Ngiphila kunjani? Ngiyaphila. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from iBlack Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo, siyakhona kwasenjani, siyakhona. Alright, sikulalela kuhlelo isikhipha izimfihlo. Khona usise ngihleli naye la studio. Ongivakashelile today uthi ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje umuphi ithuba umlaleli. Alright, hayi ngidlina namuhla nje. Ngomambela kancane. Sawubona Bheki. Ngiyaphila. Ukhuluma noma akasiyamukela. Unjani? Awukuphi usamukela? Bekukhona into ebengifisa ukuyikhuluma nawe mfethu. Mayelana nayo ingane. Ingane ayi-contract nje. Cha, ingane i-right. Kahle mfethu ayikazi ibe khona ingane. Ayikazi ibe khona kanjani? Le mali ekade ngikunikeza yona inyanga nonyanga imisho nayo uma uthi ingane yakho. Cha. Angazi ngakuchazela kanjani. Kodwa phela ke ngicela ukhohlwe nje imali. Wena vela ngithi wena kwasekuqaleni ungayifuni ingane, wathi wena ngikhipha ingane. So iyiphi lengane wena obulokhu uyifakela imali vele kahle kahle awuchazele mina ke. Awuchazele mina ukuthi iyona yiphi because wena wathi angikhipha ingane. Iyiphi ingane wena ukuthi obuyifakela imali? Ya vele ngathi ingane ikhiphe. Kodwa phela wena mase udecide ukuthi ingane ungayikhipha kufanele ngiyisupport ingane. Njengoba kade ngenza nje ngisupport ingane. Kahle ke angikhiphi. Kanjani imali ingane wena ingekho. Hayi phela bengikulaya. Wangizwisa ubuhlungu phela ngokuthi angikhipha ingane wena. Wajika lapha emva kwalokho wanganginaka. Wazi wabuya after 6 months unganginakile uwazi ukuthi ngikhulela ingane yakho. Angithi wena vele wawubuyisa ukuthi uyazi ukuthi yena wathi ingane angikhipha. Wathi wena ngithi angikhethe ukuthi ngikhiphe ingane noma ngahamba ke mina. So ngenza lokho wena ke njengawe wena ufaka imali yani ukuthi yena ingane esuka pho wena wanginemali ukuthi ngiyokhipha ingane. Iyiphi ingane uyifakela imali? Ngacela ithombo wangifundela ngacela ukufundela ithombo ngifundela. Ezayiphi ingane phela ingane eqhamuka ngokudimela ngoba mina sonke lesikhathi ngazithi ngingane. Okade kushedi nje ukuthi ngiyibone kuphela. Ngithi mina ke njengami Kusifazane kanjani? Shuthi wonke lo 5 years lo ngidlala ngami. Yazi ukuthi uyicala lo. icala labani icala yileli walenza wena wathi angiyokhipha isizo mina ngikufonela ngaka ukuthi ke nake sibuzana sikhumbuzana amaphutha enzeke bengifuna nje ukuxolisa mfethu ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngamosha isikhathi sakho ke nemali yakho kodwa khona bekuyi payback phela ngifuna uqamba amabo i-payback wangizwisa ubuhlungu Phela kanjalo manje ukuthi kuthiwa sembula phela. Awukwazi phela kanjalo ukuthi ngiqambela amanga nje sengane ngekho for 5 years. Ngiyaxolisa. Imali yami yonke. Mhlawumbe yona nje engathola ngayo. Ngiyoyibuyisa ngiyithathaphi? Ngijulise kanje isikhathi eside kanje. Mina bengifisa ngifuna ukubona ingane futhi noma sengitshela ukuthi ingane ayikho kanjani.
Manje anginayo phela imali mina futhi angikazi nokuthi ngizoyibala kanjani nje imali oyifaka ku-5 years phela mkhulu. Kodwa phela mfethu-ke nawe nje yamukela ukuthi waba nephutha-ke ekutheni ukuthi angikhiphe ingane. Ingane yaphuma vele ngina 3 months yakuchitheka isisu. Ngangakutshela ngoba vele wawuthe wena vele angiyikhiphi. Uma subuya wena vele-ke ubuya vele ngisanaleyo enga nje ukuthi ngaphunyelwa isisu, akaze ngithole efonini, akaze uzufone ungi-check-e nje ukuthi nginjani-ke after ngikhiphe isisu-ke njengokusho kwakho. Shuthi ngakho into zami ibhede nje lo 5 years wona wakhipha isisu wena emva kwalapho izinto zakhona zikhambela kahle mina zami zicakile. Mina sokuthi ingane yami mina yaphuphumala awukaze wena ungitshele wena awukaze futhi ukuthi kube khona into engizenzayo izinto zenziwa. Cabanga-ke mfethu ukuthi cabanga-ke mfethu ukuthi ngabe ibheda kanjani ukube ngasikhipha-ke cabanga ngabe ibheda kanjani kodwa ngisikhipha ngasaphuphuma. Wena vele ushawa zinduku zakho-ke nje kulokho-ke ukuthi wena wangilahla nje ngimithe ingane yakho yokuqala ngqa and okungenzeka ungaphinde futhi ube nengane ngoba lento wayenza ibuhlungu wakhipha ngomlomo wakho wathi awukabi ready kubo baba. So kahle mina nginalo iphutha la bengenzela ukuxolisa ngoba nami vele izinto zangibhedela silungiseke ukuthi yena sikwazi-ke ukushweleza-ke kumntwana-ke simenzele noma imbeleko or something, not ukuthi yena ingoba nakho ngixolisa ngoba wena kukhona iphutha engalenza kuwe nobe kuyi-payback mfethu wangizwisa ubuhlungu. Nina amadoda nje ninjalo, umuntu masekhulelwe nivele nimbone ngathi yena akasile ekhanda mase niyasilahla. Ubuya uthi khona ingane isukaphi. That's why mina kwesinye isikhathi ngiyithethelele ukuthi no wena vele wrong. Wawusubuya uthi ubuyapha ngoba wathi angisikhiphi isisu uzoqhamuka after 6 months uthi yena singiphethe kanjani isisu kanjani ngoba wathi angikhiphi isisu. Hayi ngiyaxolisa kakhulu mfethu, ngiyaxolisa. Ngiyacela nje ukuthi kube khona indlela esingenza ngayo ukuthi ilungiswe le ndaba ukuze maybe izinto zivuleke or something because kwezinye izinto mesizoyiyeka ilenga kanje vele izosihlukumeza sonke. Ngiya-understand i-anger yakho nami vele ngineyami. So i-anger ne-anger ayikaze ilungise lutho. Ngiyakuzwa futhi singabuye sibonane esikhulumi sami kodwa ngazi inamba yakho ngayithola kanjani. Uma sekwazi ukuthi sikhulume face to face omncane. Hayi kulungile ngizozama. Fila kanjani? Khulumile naye, uyalazi iqiniso. How do you feel? Hayi kuthi Khulekile. hey sengizothola nokulala ebusuku. Because yabona khona mase ezofona ezingikhulumisa nengane every day ngithi ilele or ise-crash ise-crash ezethethi no kanti ile ngane ayikaze ngaphaphama nje bengifona wena ufona ingane uma ingane ibhekile ngimthethe hayi anginaso isikhathi phela ngize like njengoba ngine-anger ukuthi wathi angikhiphi yabo. So now khona ngiyazwa uhethekile khona I know kubuhlungu but ayikho namuntu engingayenza-ke kwenzekile kodwa vele sometimes abafana bafuna ukufundiswa ngendlela enzima impilo because yena akacabangelanga athi angikhiphi isisu. Washo nje kalula. Akangicabangelanga akekho ready for umntwana. Ayekho ready for umntwana wabani kathi ehefuzela phezu kwami wayeready angithi. So now akasekho ready usenginomntwana. So kahle vele ngoba ethi izinto zakhe ziyambhedela kube ngasikhipha isisu ngabe zimbhedela kanjani ke? Ngabe zimbhedela kanjani? Kona-ke uye wageza because isikhathi esiningi abantu bachaza ukuthi mekuwukuthi baphuphunyelwe izisu balahlekelwe abantwana bake bageze ukuze bangamelwa impilo. Uye wathola usizo njalo ngokwesiZulu? Ngaya kumuntu wangigeza kodwa nje angiboni ukuthi kwagezeka. Ngaya kuye ngangigeza because nangu phela ngimzwile ekhala ukuthi izinto zakhe ayihambi kahle. Mhlambe akusona isizathu leso. Nakho kungaba isizathu. Kahle kahle yena kumele vele ngiyazi vele iyengiphezulu
kodwa yena mefuna kulunga izinto kumele naye enze ngeside lakhe ukuthi sibonane cha angikuvumi-ke angivumi Uyakwazi ekhaya eMbumbulu? akakwazi Oh, okay. ukuthi sibonane angikuvumi kungcono nje azenzele naye esayidini lakhe ngoba sengimtshelile mina vele sengi-free Siyalazi kukuye iqiniso. ukuthi yena uyangixolela noma akangixoleli Ungathini ukukhulisa labo sisi laba namanje uthola ukuthi basanezisu abathi zikhona ekubeni azikho bedla imali ngala emaceleni? Ngathi nje bakithi ukuthi asifani ngokuzwelana nentukuthelo yethu ayifani. Khona abantu abathukuthela forever, khona abantu abakwaziyo njengami ukuthukuthela ephinde benozwelo. So ngasho ukuthi iqiniso liyamkhulula umuntu uyakuthola nokulala because bakhona vele abantu ngoba vele imali ngabe ngiyayidla namanje bengayidla ingane zibe na-20 kulo ngoba vele beyikhipha nje kodwa nje sometimes kumele nathi sibuyela nganene sithi ukube yimi le ngenziwa kanje ngabe ngifila kanjani. So ngiyafisa nje ukuthi siyeke le nto bakithi bodadewethu because abantu besilisa vele basibulala kanjena ingawo amaphutha lawo esiwenzayo. Abantu besilisa ba-weak abakwazi ukuhandlisha i-pain Abakwazi ukubhekana abakwazi ukufesana nama-challenges anzima. So kungcono thina siyakwazi ukukhala sidlule entweni njengoba ngakhala ethi angikhiphe isisu ngadlula kwaba uyena oyibuyelayo wayigcoma kunogwaje elokuzeni ogedeni. So sometimes abantu besilisa sibahetha ngoba besuke besihethile bakwethu asibasukeli. Ungafisa ukuthini kubafowethu abathi mase bezwile oma bengane zabo batshela ukuthi bakhulelwe bathi aba-terminate i-pregnancy, ungafisa ukuthini kubona? Ngabatshela nje ukuthi lento abasuke beyisho kithi ibuhlungu. Firstly ukuthi usuke uyitshela ukuthi lo muntu wesilisa uyakuthanda. Secondly ukuthi-ke na uma usuthi ukhulelwe uyitshela ukuthi usuzothandwa kakhulu. Yes. Kanti ilapho usufake khona isichitho. But-ke ngingasho abantu besilisa ukuthi no abayiyeke leyo nto. Because uyambona this guy wathi angikhiphe isisu I think now una 40 years akanayo omunye umntwana. Into iyakulandela kungenzeka ukuthi yena uthi umuntu akakhiphi isisu engasikiphi isisu nje ingane ihlala ingaphumi futhi uma isihlala ingane ikhula ingane ube udinga usizo kuleyo ngane ingakusizi Because phela wena wathi ayikhishi. Yabona nje ingane kahle kahle uma ikhuliswe kahle i-investment emnandi kabi enhle because ingane masikhulile wayikhulisa kahle and imikhulu phambi baba nomama ingane ayihlali ngakhulu kahle not uyitotosa uyikhulisa nje uyifaka endleleni. Yes. Ifunda ingane isebenze angithi the time ikhula ingane wena uyaguga the time uguga amandla akhe aphela the time amandla aphela awengane yadlodlobala iyona ingane ezobe ikusukumisa. Yes. So abantu besilisa abacabanga ukuthi the more the time uthi yena ingane umuntu wesilisa umithi jabula. Investment akusiyimali kuphela uyifaka ebhenki nakumuntu ikhona. So wahila-ke kuyona yonke lento le mayikutshela nje ukuthi khipha isisu usuwadlula ngokuphelele enhlizweni noma mhlambe ukumkhokhisa ondla ingane engekho mhlambe kukwenze ukuthi uhile ngokuhamba kwesikhathi? Hayi angikaze ngiyile sisi. Awukazi inhlobo. Because yabona uma ngibona ingane mase mhlawumbe unina ayisho ukuthi awunaminyaka ukuthi vele ngithi abayisi nomntanami. Ngabe mngaka manje? Ngabe ungaka. Yes, ngabe ungaka ngiphinde inzondo ivuke ngithi ukube akasho ngithi angikhiphe isisu because kungenza ukuthi umntwana wami wayikhishwa nayi stress. Yes, first stress ekukhulelwe akukho right. Akukho right because ngiyaqala uba nomntwana. Ngihambile ngayigoli ngabuya ngimithi emakhaya vele ngizohletshwa umithi ingane yokuqala inganababa. Uyabona nje yonke leyo nto kusuke kukuningi kusuke kukuningi. Yeah. Siyabonga kakhulu ukuthi usivashele ukuhlelo lethu. Ngikufisela inhlanhla ukuthi ngazi ukuthi ngahamba isikhathi ugcine sekwehlile umoya ugcine usuhile ugcine right. Ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ningisize ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngoba bengeke ngikhone nje ukukhuluma naye ngedwa. Maybe ngabe sixabene or naye mhlawumbe ohlesha umoya ngoba ezile ukuthi ku-TV. Yes.
ngabe siyaxabana futhi nami bengisaba kahle kahle umtshele bengisaba kodwa ngiyabonga khona ngathi umthwalo nje usukile njengoba ngikhulumile naye. Sibonga kakhulu mama. Amen. Mbukele pheka siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyanthanda kakhulu. Bye.